Oh, lampintshi. Zithini? Mina grand bathi. Chapter 1. Thina zangaphandle. Ah, sithi baba uJabi. Hayi great. Ah, plus after a week nje uzabe uphumule kule hlobo. Yeah. Nami ngajabula blind nangizibona ngiphumile kule doti engigqokile. Chapter 2. Senilungisile inyuko. And ngiyathemba nisibhanise ngendlela e-grand blind. Fuze ube la ikhona i-interest yakhona i-up blind. Enta Mizos man, eish. Yazi kusabheda ngaphandle. Ayi. Plus siye sathi sikhava la sabhara khona inyuku. Hey, sathola inyuku dondayo. Dondai. Sure. Yephi? Yini nina nithunga ngazongidakelwa ngathi ngidakwe ile jele la. Blame nina noyi-two for the small lezi. Khona uthe ngisolayo. Lesa sipili okuthiwa undozi. Siyayicava le nyuku. Ndosi. Sure. Ifuna nje ukuthi si-double cross isidididi esifana nondosi. Kuqala undosi wazi kanjani thina besishaya iscore? Number 2 wazi kanjani thina inyuku besipara kephi? 3 etshela ubani? Sizothi uyithatha phi inyuku engaka yokwakha isitolo esingaka? Emashini. Usho njalo nje uma isigadla. Ndosi wakhe isitolo. Yanginandaba ukuthi ubani othatheni kuphi leyo nyuku leyo ngithi ngiyayifuna. Kusho ukuthi yimi engizosolva yonke le nyakanyaka eseniyenzile. Lalanda. Ufuna naniphuma la nihambe noshaya iscore esi-heavy blind. Because nangiphuma la next week. Ufuna ukuthola zilele. Do you understand? Sure, ah sure siyaphakathela nje. Siyaphakathela. Siyana. Baya. Umakoti ngowethu siyavuma, iyelele iyelele siyavuma. Soya edrobheni ma. Eh nesandile mfana wami. Ngizoniphathela amaswidi yezwa. Yeah. Wethokozile. Aunty, Ahamba kanjani amalungiselelo omshado ntombazana? noko kusefani aunty. Kulungile aunty. David, awubheke le ngubo ukuthi inhle kanjani. Yona yinhle sithando. Kodwa usuke ungixake. Ngoba usuke uthi uthanda le. Le uthande le, uthande le. Uthanda yiphi umthetho wakho? Awu David, awubheke naleni ukuthi inhle kanjani. Kwathi yabiza. Lalela ke sithando. Noma ibize kangakanani, uma ufuna wena, soyithenga. David Sithando, ungasahlupheki, nayi imali. Ngizamile ukukumisa, awuzange ufune ukungilalela. Awu, kanti wena nomndaba mntakama. Akubuzwa mntwana wasekhaya. Sewufikile. Waze wafa na ibhayisekile, asingene ngaphakathi. Eh, ha. Sengifika. Hawu, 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 hawu. Hawu, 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 hawu. Hakubona ubuhle bomuzi lo. Hey, wemadoda. Umuzi wesimodeni ngempela ke lona. Ingathi akuwona lo engikwaziyo. Awubuze umfowethu, ubuzi nje lo ongatheni. Kukhona konke lokhu okukhona ngibonga ukukhuthala kaDavid. Awubheke namhla. Usesebenza ngoma computer. Hawu. Msebenzi wabelungu nje lowo. Awusho-ke dadewethu, hamba kanjani amalungiselelo omshado womshana wami? Ngicabanga ukuthi konke sekuhlelekile. Okusele yilokhu nalokhu nje. Cha, ngizocela impela ukuthi ungixolele ukuthi ngifike insuku sezihambe kangaka ngaphambi komsebenzi. Mfowethu akunankinga lapho. Cha ke dadewethu khululeka. Uyabona ukushona ngasibali engenabo abakubo. Kungenze ukuthi ngiphoqelele ngizithwese ijoko lokuthi ngizogqigqizela lapha ekhaya. Noma ke sekuyisikhathi ngahamba. Umsebenzi kaDavid wona uyophathwa yimina. Futhi ngiqikelele nokuthi zonke izinto zihamba ngesiko la ekhaya. Uthini Sandi? Ngiyaphila baba. Uyaphila. Baba, ayithi ngizohlala nawe elokishini emva komshado. Yebo mfana wami uzohlala nobaba elokishini. Ngiyabonga baba. Gogo. Ubaba uthi uzohlala nami elokishini emva komshado. Hayi kulungile lokho mfana wami. Oh, senibuyile. Eh, kwakuhle. Awusho-ke Thoko, usho ukuthi uyamthatha ngempela uSandile? Hawu ma, kade sesixoxile mos le ndaba. Kulungile-ke. Hawu. Makhelwane. Hayi Thoko. Awungitshele, usho ukuthi ngempela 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 uyamthatha uSandile. Uma wakho lozosala nobani? Esebhekela umntwana isikhathi eside kangaka. Andlozi lina ngikwazi kahle lokho. Kodwa uSandile uzomvakashela uma. Suku uzomvakashela kuphi? Kuphela unyaka, kuphela insuku. Cha bo anti, akunjalo. Kahleni sokwenele manje lo Silima. Empeleni uSandile ingane kaThoko. Futhi usesithathile leso sinqumo sokuthi uyamthatha. Okuhle nje ukuthi ngiyazi ukuthi uzomphatha kahle. Okubi nje ukuthi wena uzobusele wedwa la ekhaya. Kanti cha, uMazwi uyabuya ejele ngomsombuluko. UMazwi? Ngomsombuluko? Ngabe unenkinga yini ngokubuya kwaMazwi? Cha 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 makhelwane hayi. Hayi phela nami ngithuse ukuthi ngizwa le ndaba ezimnandi ngithi hawu ngifuna ukunishayela iwule. Hawu uyabuya uMazwi. Hayi ake ngishe ngizobuya ngikhona manje. Ngiyabuya makhelwane. Awusuka wena gagashi lukwathanda nokuphuzana notshwala. Hey, siyakudlula izinto lapha emnyango. Kahle bo Losline. Ewu. Lalela, uyabuya uMazwi. Ejele. Awuphinda. Uyabuya ngawo umsombuluko. Wona lo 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 esiyakuwona. Wekhosikazi, wothi kimina uyadlala bo. Ngizwe ngonini uqobo maMkhize. Umazwi. Hawu. Hawu, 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 hawu. Bothi kimina uyadlala bo. Kunjalo. Kanjalo njengoba ngisho nje. Kodwa mina phela mina lo mfana mina wayengihlonipha kabi. Wangihlonipha mina lo mfana. Kodwa ngothi ngasho. Nakanjani kukhona ukuzovela wothi ngakutshela. Wothi ngakutshela wegagashi. Hey ndoda. Sebakudedele njalo. Ngenhlanhla uyazi? Bangidedele ngeparole Sarge for ukuziphatha kahle. Oh. Uphume ngeparole eh? Wasophe mfana wami. Sikubhekile. Sikubhekile. Yeah. At least ikari yami beniphethe grand. Yazi ukuthini David? Cela ukhohlwe ngaloyo. Akasenayo nencane le chance. Hayi. Yazi ukuthi nje. Hey. Lo muntu uyathanda ukuzenza ubaba lapha kini. Okusemqoka Thoko ukuthi hey akukho okukhombisa ukuthi uyabona uyangamukela nanini nje. Yazi akangifuni la muntu lo. Akangeni ndawo phakathi kwethu David. Uyakwazi. Angazi ukuthi kungani uMamkhize eqoke mina nje. Angihlobene nokuhlobana nalaba bantu. Lo ubuyela ukuzoxova izinto nje kuphela. Hawu. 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 Awu, awahambe wonke amashwa. Aphume yonke imikhokha, imoya emibi. Sesingene zonke inhlanhla la ekhaya. Hawu, hawu ibonene ndodana. Sawubona baba uGagashe. Sawubona malume. Ubani ke lo mfana lo? Hawu malume yimini Sandile. Oh, Sandile. Ah, mfana kamalume. Kunjani? Ngiyaphila. Aha. Hello Thoko. Hello. Kunjani? Khona kunjani mntana? All right. Sawubona. Ngicela ungixolele. Kulungile. Hayi man, kodwa nibona ukuthi itshekile lento. Uma uzophuza itshekile lento, ufuna irula. Nomntana. Eh khanda khulu, angathi ayikhuphula kancane ngapha. Ikhuphule, ikhuphule. Ya, ishayeleke, ishayeleke. Ishaye, ishaye, ishaye ngibona. Ishaye, ishaye. Nanso-ke. Hawu, suku. Ah, bangani bami abancane. Hayi phela undosi uvulile namhlanje. Ayikho inhloko kaSweet engekho lapha. Uma ufuna obhaliwe uzowuthola kwandosi. Ufuna uthofo nambithekayo uxabakile kwandosi. Sizawusuka singene ngaphakathi sifike sizitike ngoswidi bamahhala. Uma sesizitikile bese nigijima niye emakhaya nibatshele bonke ukuthi undosi we-General Dealers usevulile. Siyazwana? Asambeni ke! Right! Wena Thoko engathi uyakhohlwa ukuthi ngiyiso likababa mina njengoba engasekho emhlabeni. Mhlawumbe angizwanga ukuthi ngikhuluma ngani mazwi. Yebo ngitshela ukuthi angizwanga ukuthi ukhuluma ngani man. Cabanga ukuthi yini akusiyinhlebe lezi. Yabona wena nalesoka lakho ningazi ukuthi ngiyini mina. Ningawenza kanjani umshado ningangitshelanga mina? Sengathi sikhulume kwaze kweqa-ke manje mazwi. La la la. Wena ngokwakho wahluleka ukuyihlonipha. Kumanje ubuye ejele. Pho uthi thina sikuhloniphe kanjani? Ya, qinisile ngibuye ejele. Kodwa sengishintshile manje. Ingakho bengikhulule nesigwebo sami singakapheli nje because of a good behavior. Ngiyajabula ukuzwa lokho mntakamama. Oh, awu, teka teka teka. Akusizi ukuthi silahle amasiko wethu. Utata uChristmas ngiphuma kolasela. Yiqiniso lelo nondaba. Thina sakhula sikagijimela kodokotela. Sasichatha. Siphalaza ngamakhambi. Futhi sikwazi nokuyivukela emoyeni emibi. Kunjalo impela mfowethu. Umfana yena ingabe useqine ngokwanele bathakathini nezimpamona. Kufanele simnakekele uDavid. Kutheni lo bhuti? Kukho into ekukhathazayo? Wagqolozelana nalomhlola ngikhuluma nawe. Yikho ungakizwa nje. Ha. Sanibona ekhaya. Yo. Wenze kahle wafika mshana. Angisakwazi nokuxoxa nonyoko lapha. Usebhekene nalomhlola. Usevaleke namadlebe. Uxole mfowethu bengisathi ukulalela amahemhem. Utata uChristmas ngiphuma kolasela. Mshana bengithi usunayo yini inyanga ezokuqinisa njengoba usuzoshada nje? Cha malume anginayo. Futhi bengithi Singamakholwa la nondaba. Habe. Wena ufuna ukuthini manje? Ufuna ukungitshela ukuthi amakhola wathakatha wona? Sikholelwa emthandazweni, hhayi ezinyangeni. Ngiyakucela mfowethu, ungaphinde ukhulume ngalezo zinto lapha emzini wami. Ulungile. Ingathi ke mase zikuhlula phambili ugijima uze la kimi. Ndosi. Hey, babo la mthuthu eh. Abakafiki. Hawu. Hey, bamba lapha ke mfana ke. Yes la. Basiyadlala lapho la mthuthu siyasebenza manje. Wale. Yes, Stars. Why impintshi incanda isikhathi eside kangaka? Ayisa, Joe. Ay. Yonke into iyabiza lapha kulesi sitolo kodwa abantu yini bezilima kangaka? Ziningi kangaka iy'tolo ey'ngcono edolobheni. Mamezala, mamezala. Uyazini uma uza lapha kwami? Awukhokheli itekisi, awukhokheli isitimela, uze ngezinyawo zakho nje mamezala. Ngamanye amagama kushibhe kakhulu lapha kwanduzi. Hayi uqinisile. Sengiyothenga. Mazwi. Miningi leminyaka siphila ndawonye u. Sekuze kwakulungela wena. Hayi kodwa mina ngiyabona sengizobizwa ngezinto zamshiya. Awusuka dudu mngani wami. Baba ufuna ukushada ngabe kudala washada. Wo, ubani mina? Angifuni ukuyiphonza noma kwesiphi nje isiphukuphuku ngoba ngithi ngijaha umshado ngeke. Hayi bodudu. Ziyafa ngawo insizwa ngisho nasesikoleni babekhala ngawo abafana. Ngiyabadabukela abakhala ngami. Mina ngakayiboni nje insizwa engizoshada nayo. Phela ngifuna ukuthi ngishade bese ngiyayisola ngolunye usuku. Kodwa ungitshele mngani wami. Kuthini mawucabanga ngesoka lakho lokuqala? Ushubheka? Eh, nangingave nifanelene u. Akasekho enhliziyweni yami loyo muntu. Ngino David manje, baba wengane yami. Uma kunjalo yini ebangele wathatha isikhathi eside kangaka ukuvuma ukushada noDavid? Uthi angifuni ukuxhamazela uma ngithatha isinqumo esibucayi njengesothando. Mngani wami, ungalingi uqamba amanga. Mina nawe siyalazi iqiniso. Ubheka ubusacabanga ukuthi uzobuya. Ngicela ukhohlwe indaba kaBheka. NginoDavid manje. UDavid ngimbone ngcono kabi kunoBheka. Akazephula izethembiso. Ya, uqinisile mngani wami. Ulunge ngempela uDavid. Angikungabazi lokho. Hey Dudu mngani wami, ngiyethemba liyobe libalele lithe bha ngomshado wami. Akusekho kuyophazamisa mngani wami. Habe phela fanele sobheka ingubo yami njengomkhapha omkhulu. Ufuna bangibone kahle. Kukanjani siye kusasa mngani? Nami ngicabanga kanjalo. Semuhle njengayizolo. Kodwa yini ebangela ukuthi angibhalele? Eish, kaze ubani ohamba ngomshino nje. Asazi mngani. Suzohamba kahle. Okay, bye bye mngani wami. Brandos. Hey. Hey, sihle ngempela lesitolo sakho. Stole is shining. It's beautiful. Yazi Brandosi. Kuyangithokozisa ukubona abangani bami bethuthuka. Especially wena njengomngani wami wakudala. Hawu, kudala sendawonye nonkolozo, kudala. Ngiyakubongela Ndosi ngentuthuko yakho. Siyazama. Brandos. Angithi wena umuntu onesimilo. Hawu, kakhula ngaso. Futhi angikholwa nje ukuthi ukhona umuntu lapha yazi usahlonipha njengami. That's nice Ndosi. It's very nice. Akusho ukuthi angeke uyenze into ezonginyanyisa. Njengokuthi wakhe isitolo ngemali okungesiyona yakho. Nongoloza sixatshaniswa abantu. No. Brandos, bengibuza nje mina. Angizwi. Yabona wena? Ucaretaker wami. Ungenzela i-interest ngemali yami. Hayi lapho engathi kuyabhimbeka. No. Kunjalo Ndosi. Ngiyangikweleta ndoda. And leyo mali ngiyayifuna Ndosi. Ngaphambi ngikwenza into embi just like that. Ngikunika 30 days. Hey. Sihle ngempela Ndosi. Remember, 30 days. Ya, ngizwa kahle. So nina thumelani leyo mpahla ngokukhulu ukushesha. Igama lami Mthimkhulu. Bheka Mthimkhulu. Oh, yes sir. Oh, come in, David. Have a seat. Oh, thank you. Are you getting married soon? So, double congratulations are in order. Thank you, sir. Did you say double? Your wedding and promotion. Promotion? You're a hard worker, David, and you know how to deal with people. Robert Majaji is leaving us. So, you're the new division supervisor. Thank you. Thank you very much, sir. I have every confidence in you, David. Well done. Thank you very much, sir. Thank you. Thank you. Hayibo. Sabona. Sawubona Ndlozi. Wethokozile. Sekwamathe nolimi iyithupha bheka. Umuntu sengazathi nje ubhuti nosisi. Impela anti, sokwaba ubhuti wami omncane. Sawubona wesandile mfana kagogo. Yebo gogo. Oh. Uyiphe kahle lo mbuzana yakho ukudla ngoba nje mayisikhulile ugogo. Sayenza isishebo thina senyama. Hayibo, wethokozile. Lalela phela. Ngiya le emsebenzini kaGagashe Family. Ulesihlanu phela namhlanje kuyaholo. Ayishaqa yonke imali. Ngase ngenzakalisa. Hayibo. Sale. Kulungileke anti. Wema. Yebo Sandile. Ungayivimbela kanjani ukuthi imbuzi yami ingakhuli? Hayi bo Sandile. Andlozi nakade idlalela nje mfana wami. Akunamuntu ozohlaba imbuzi yakho yezwa. Uqinisile kodwa ma. Themba mina Sandile. Ma. Yebo mfana wami. Ngabe ubaba uzothenga enye indlu lapho esohlala khona elokishini? Cha, sohlala nogogo Mazondi. Asikwazi ukumshiya yedwa phela. Ngiyabona, ngeke azazwane nembuzi yami. Hawu ngoba yenzeni Sandile? Ngoba akazithandi izilwane. Uzoyithanda ugogo mfana wami, thula uzobona. Ma, ngabe ubaba akanabo abafowabo nodadewabo bazohlala nogogo? Hawu Sandile mfana wami, usukhohliwe ukuthi na iy'hlobo zikagogo Mazondi nobaba wakho zihlala le ekudeni phela. Ngiyakhumbula. Wema, njengoba mina nginegamelo lami nobaba nogogo, wena uzolalaphi? Yini ma? Lutho mfana wami. Asami. Awu sibaba. Uthi ukhona umuntu wokuhlukanisa nobisi mfana. Awu sobaba uthini madoda? Ucabanga ukuthi baba akekho umuntu ongabathanda oncancile. Ugeza khulelwa phela baba. Bheka. Uwe lo mfana wami. Hawu baba sengibuyile. Bheka, mntaka baba. Kwesimanga. Uwe lo songaka. Angithi siwadliwa intunduma zaseGoli mntaka baba. Smart. Lungisa zonke izinto mntana nami ilanga elikhulu leli lanamhlanje. Insizwa yami ibuyile kubhungeni ufuna ukuchithwa igazi la ekhaya. Ake sibheke endlini mfana wami. Hayi kuyezwakala baba. Ya, impela ndodana imali wasifakela yona ebhenki. Ayi, yaba usizo olukhulu kabi la ekhaya. Awu kuyathokozisa konke lokho. Ngamandla akho ngakwazi ukuthi usimanga ngimse esikolweni esingconywana. Kodwa ke akazwananga nemfundo. Hawu. Kwangathokozisa ke lokho. Mangimbheka umthetho wakhe umuntu ongathi angalima afuye. Ayelokhu eqwidisana khilisana nabantu. Hayi baba. Hawu nalapho singalivusa iplazi lime empongo ngenyawo. Mfana wami cha osukwenzile kuningi ofane naye mele sekhulile. Hayi umbono wakho ke loyo baba. Khona ungangicaceli kahle. Kuyini lokho? Kubangwa yini ukuthi wena eminyakeni eyishumi oyihambile sithole incwadi zakho uma ngaphosisi zintathu noma zine? Angizwa kahle baba. Ngoba mina ngempela bengibhala. Inyanga nenyanga bengibhala. Simanga. Baba. Awuthi wena usilandela iposi la ekhaya. Yebo baba. Zingaki incwadi ezibhalwe umnewenu kule minyaka eyishumi ayihambile? Ey, angisakhumbuli kahle baba. Kodwa zona ziyabalwa impela ziningi. Hey, musukhuluma umuntu ongayazi wena. Oh, xola baba. Hello. Upheka lokhulumayo? Oh, Lucia. Yeah. Lalela ke. Ngizocela ukuthi ungifekisele yonke into ngiyithole ekhaya ntambama. Okay. All right, bye. Awu into imani ukwenzeka. Lesikhathi samanje inhlobo ni ka telephone le. Hayi, new technology baba le. Untanga yethu ke laba. Hayi, kodwa nawe ngizokuthekele yakho. Uthekele ba uthi uyadlala. Ndingaphatha into lami lezongikhulumisa noma kathathu ukhuluma noma ngikuphi. Cha, kanti ayihluphi baba. Uma ungafuni uphazanyiswe uyayicupha phela ukuthi ithathe imilayezo yonke. Cha cha cha. Angifuni nje uyiphatha ngasami isandla. Into zenu lezi modern. Kanti ngiqinisile ngempela baba. Uyayicupha nje. Kuphela. Ake sishiyeke lapho mfana. Sufikile ekhaya. Uphi kumakoti? Empeleni baba, ebengize ngakho lapha kubili. Bengizonibona nje na. Bese emva kwalokho ke bese ngithatha. Ahlaba umxhwele lawo magama. Kodwa ke nginenkinga encane nje kuphela edinga ukuthi ngikuchazele yona. Ukuthi lo muntu engiyimisele ukumthatha ingathi usendile. Usho Thoko? Akufani noThoko lokho. Uzwe ngobantu sendile. Baba, ngimbone ehamba. Ha. Akashadile. Kodwa kule mpela sonto uyashada. Akuyena yedwa uThoko la emhlabeni. Ziningi intokazi lapha. Khona engithatha amehlo isiphalaphala somntwana namuhla umntwana umuntu. Ikhuthele intokazi injalo nje. Zalo mngani wami. Uyazi ukuthini ba? Inhliziyo yami kuThoko. Ngiyayisola ukuthi ngangabuyi ngani lapha ngizoyibuzela yena mathupha ukuthi kungani bengangiphenduli. Hayi, bantu bami. Ake ngicela uxolo kancane. Qhubekani nezemu zobusha. Ngisathi kuyobheka inkomo zami lapha ngaphandle. Ah, umntababa selidumele edlula. Phela usenomntwana noDavid kanti ke selotsholwe. Hayi, kumele ngikhulume naye. Hayi bobafo. Kuzokusiza ngani konke lokho kwenzayo? Ngoba ngisho ukuthi lalela labafo. Akuyona indlela yokumbuyisa leyo. Lalela yami ke bafithini. Ngifuna ukwazi ukuthi ungawabuyisele namalobolo akaKhumalo emuva. Hey, nakusasa lokho angahamba. Inkinga nje uDavid. Oy bafo man, oseshayile akakayusi. Yezwa bafo, lisho njalo isiko. Sesenokumbuyisa njengakendi mntaka baba. Kahleni, ngeke phela. Ngabe ukudula ukudla lokhu. Wangenza lo mshado. Hayi bo. Yini uzenza isichaka? Umshana wami nemali. Hawu. Usuqalile ubalabala ngokudla. Hu hu. Ziningi into esisazawudingeka. Njengani nje? Ngizawufuna ke ukuthi ungilungisele imali engango 500. Noma ngaphezudlwana. 500 amarandi nondaba. Yini lekuvelele mfowethu? Cha. Mina nginayo inkinga. Kodwa uDavid angasithola esevele ngentamo obishini uma singatholi inyanga izoqinisa lo muzi ngaphambi komshado. Inyanga nondaba. Wazi kahle ukuthi akungeni inyanga kulomuzi. Awu, mntaka baba, usukhaseleziko ke manje. Kumele uqiniswe lo muzi nakanjani? Ngeke ukuboneke lokho mfowethu kulomuzi. Wenele umthandazo. Into ongayenza nje mfowethu, hamba uqiniso wakho umuzi. Yimina engishaya umthetho kulowo ekhaya. Hawu, usho ukuthi manje uDavid makayekelelwe. Noma ke abawu okhokho bethu basikhombisa indlela zokuthi singayivikela kanjani emoyeni emibi. Ukuhlaba ikhefu nje kuphela into ayidingayo David. Kude kunalabangani bakhe abamdukisayo. Good morning, Mr. Khumalo. Good morning, sir. This is Rose Ndaba. She's going to be your new secretary. She's been transferred from Pietermaritzburg. Glad to meet her. This is David Khumalo, your new boss. Nice to meet you, Mr. Khumalo. She's an excellent secretary. I'm sure you two will work well together. Thank you, Mr. Johnson. I've heard a lot about you, and I'm glad to know now you're my boss. I'll do anything You want me to do? Hey, cha. Intombi isiphelele ke le. Akekho umfazi oyokufanela njengalona bhutbheka. Kwesimanga. Hawu nje. Uthe nje uma umtshela ukuthi sengibuyile. Mntaka baba, uvele wafikelwa isifuthe futhi wathukuthela. Hawu, wathukuthela. Okusho khona ukuthi uthando lusavutha. Hayi, uthi phela wayengasathembi ukuthi usawubuye ubuye emshisha. Hawu nkosi yami kodwa ka ngimthanda kangaka uThoko. Ingakho ke bafo, ngithi kumele ukuthi athwalwe. Yilapho phela ezobona khona ukuthi uyamthanda. Hawu, uyana kudala wena. Nomthetho awusayivumeli lento. Ungumuntu omnyama mntaka baba. Kunjalo nje unesiqi emphakathini. Uyabona bafo ukubuyela emasikweni ethu kuliphakamisa izinga lakho. Hayi ke umthetho wona awunokwenza noluncu angithi madoda. Sure kunjalo. Hayi okuhle nje nawe uyayibonela ukuthi angifanele uba inswelaboya mina. Isephula mthetho. Awu, lapho kuyangijabulisa. Sikwazi kakhulu lokho bhuti omkhulu. Yingakho bhuti omkhulu thina sifuna ukukubona ninothoko nijabulile. Angithi bafowethu. Sure, kunjalo. Kunjalo. Ha, ekhaya kwamgobhozi. Hawu Brandosi. Yazi ungabelieve amehlo ami ukubona la edladleni. Hawu nongoloza. Kanti abangani into enjani? Awu, nami ngithena nje ngizofaka isandla lapha emcimbini kadadewethu. Ah. Yeah, thanks Brandosi. Nale cross buyer blind. Fika nje nami ngisathi tshwe kancane. Siya na. Nimeleni lapha. Kena wena manje. Habe, ukhabazela yini? Izophuma phi imali yokukhokhela konke lokudla? Hayi cha ungahlupheki salukazi. Izipheko nje lezi eziphume ebanganeni bomfana. Hawu, mkhulu mntana. Ingabe ngiyombolela ubani umngani kaMazwi? Abasekho phela abangani abafana naye. Kanti akekho omunye salukazi ngaphandle kwalo. Awuwena ndodana. Uthengela uThoko yonke lempahla. Awusiyabonga. Sibonga siqedi ndodana. Mamezala. Awusiyabonga ndodana. Sibonga siqedi. Isintu sithi izandla ziyagezana salukazi. Kwangathi inkosi ingakubusisa mntanami. Awu, hey, wozani nina manje. Hawu. Kuhle kwethu. Awu ngiyayiqhenya ngiyabonga ndodana. Oh, please, don't let them do that. I've paid for those chairs. Listen, this is my wedding. Listen, there's no one who's got the right to change my order. Right? Please don't let them do it. Thank you, bye. Uxolo boss, unganginceda lapha. Rose, igama lami nguDavid. Hi boss. Ngiyabonga ke David. Awusho ke yini inkinga yakho? Ngizwa kuthiwa uyashada. Congratulations. Usukuze ngubani lokho? Phela indlebe yisela. Ngizwe uxoxa la efonini. Wona kunjalo, ngishada kuyo lempela sonto. Ngithi unwele olude kuleyo ntokazi inenhlanhla engummangaliso. Uthi nenhlanhla? Phela amadoda awasashadani kule mihla yanamhlanje. The only thing abayaziyo ukushintsha abafazi like pairs of socks ngiyakutshela. Kanti amanye amadoda awekho njalo. Anengqondo ekhaliphile futhi ehluzekile. Njengawe. Awu azive zizinhle mntanami. Kodwa yini sengathi wena uqonda ukumbombozela yonke imali kamkhwenyane nje kulomshado? Hayi bothoko, awulithathi safa umsindo walento. Hey, sengizomane ngulithathe nje ma. Mina sengikhathele ilama calls amaningi. Uma kuyilabo abacasulayo, ungibize bazongithola kahle. Hello, ngakusiza? Yebo. Bengicela ukukhuluma noThoko. Uthoko lokhulumayo. Oh, Thoko nguwena. Cha akulutho dade, ngithe angifone nje ngithi halala ngosuku lolo phela olukhulu. Ngiyabonga. Ngabe ngikhuluma noba? Angeke usangikhumbula. Sasifunda sonke le esikoleni. So ngithe angifone nje namhlanje ngizothola i-address so that ngikwazi ukukuthumelela i-gift. Aha. Yeah. Okay. Ngiyabonga ke Thoko. Isizobonana ngosuku lolo olukhulu. Bye bye. Hey, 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 shut up wena. Well. I'm sure nonke niyazi ukuthi uThoko uyashada this weekend, ne? And mina ke ngilo muntu othanda ukuthi abantu bajabule, yabona. So lapha edladleni ngithenge amabhiya abhaya blind. So bonke laba abafuna ukucelebrate noMizo izandla phezulu. And then wena yini inkinga yakho? Yini ungaphakamisa isandla? Wala utshwala. Ye? Yazi ngakuvuvuzela manje. Shukuthi ngibona abantu abaningi bamisa izandla. So ngacabangela isikhwama sakho. Cabangela isikhwama sami. Lalela la wena mafinyela. AngisuLazaro mina yaso. Phakamisa isandla. Pow! And then wena yini isimoko sakho? Hey, now uyabona boss, isandla sami sikrimpile boss, but otherwise ngasenhlizweni sengikuvotele boss. Hey. Yazi wena ngaba grand ukuthi wenze i-stand in comedy. Cha ngiyajoka ne. Sesene-cramp isandla. Phakamisa nenyawo. Sure boy. So, sonke sesifocusile manje ne? And senzwile nange-invitation yomshado kaThoko. And now, funa wonke umuntu akhiphe 10 rand, 10 rand, 10 rand, 10 rand kuze ngiphuze ney'mpintshi zami. And lo zothi akanayo, yimi naye. Siqale ngawo. Hamba. Phuma, phuma ku-10 rand. Styles asitholela amabhiya. Hawu. Mazwi la. Oh, my free. Hey, gents, it takes two to tango, so take a hike. Hey, Styles, lethela umntana wami isitulo. I don't believe this. Nguwe lo. Seseyimi sani ngeke ngishintshe. Nejele lihlulekile ukungichange sani. Hey, nawe kulesicephe you look like a malaria. That's my style. Into engidume ngazo lezo love. Yona Styles, ngithelethela umntana wami isitulo man. Eish. Thanks. So, usakhile lapha njengoba ngashiya ngikhile nje. Njengoba washiya darling, I'm a reliable caretaker. Ngiziphethe so. That's my girl. So where's my ice mint? Ume kanjani la ekhaya? Mhlawumbe sezilungile zonke izinto la ekhaya kunjani? Aninjani? Balahlekile umthetho wabo, ha? He. Benzani impela ngempela? Good day, sir. Ons het vir jou mooi koeie gebring. Ye wena mfana mlungu. Ungazogudisa. Angiyanga esikolweni mina, uyezwa? Bese iphelele inkomo esibayeni sakho ngilethela lokho, ha? Wat sê hy? Jy wil weet of daar ander koeie op die plaas is. Sê vir hom ons het nog baie koeie. Meneer David Khumalo het van dit gehou. Uthi-ke lo Uhlekani pho? Ngiditshela lo muntu lento engikutshana yona, hayi ephuma ekhanda lakho wena mfana. Ingani ngiyamtshela nje lo mlungu. Thula akulalele mfana wami. Tshela lo mlungu ukuthi angifuna inkomo emnyama lapha. Ngimfunge sencoma. Kusho bani ukuthi kushoniwe la ekhaya? Hi? Jy weet nie die beeste, jy soek die ander beeste. Hambani futhi lapha nisameleni la, he? Ekukhonza lezi zinto. Bekunakelephi kuleza nkomo ke nondaba? Habe, ezimnyama zona. Kanti siyangcwaba noma sashadisa la ekhaya? Hi? Ngikufisela inhlanhla mntanami, umuhle. Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Ngihawukele ndodana kaDavide. Sawubona bhuti, ngakunceda. Ngajabula kakhulu dadewethu, ngidinga usizo kabi. Hawu noma nini. Ngabe khona ufuna ukukuthenga la? Konke lokubona nje bhuti ku fresh from emarket. Oh. Bengizothatha ibhanana nje libelodwa. Elilodwa nje bhuti, thatha ipakede mane phakathi. Kanti 3 rand, elilodwa irand. Okulungile ngizothatha lona iphakethe. Ngizwe ungathi ufuna uncedo, kwenze njani bhuti? Yebo, kukhona mhlawumbe imoto oke wayibona nje. Awu imoto, ziningi kabi imoto ehamba la bhuti. Cha, ngathi udadewethu akangizwisisi kahle. Ngikhuluma ngemoto mhlawumbe ibihamba ngesivinini nowesifazane ngaphakathi ukukhala ubungqayingqayi nje. Cha cha cha, hayi enjalo. Imoto engiyinakekele namhlanje itekisi elihlaza. Ibihamba ngesinye nje isivinini. Yacisha yashayisa umuntu lapha. Ishone ngakuphi? Ihambe njalo yayojikela lapha ya. Oh. Awusho. Uthi babehambe ngemoto enjani? Imoto nje ifana nale yamatekisi. Ngabe lo Thoko yena ube nezitha ozaziyo? Izitha? Ubenganazo izitha uThoko. Bethanda kuwo wonke umuntu. Habe. Sengathi ungibuza imibuzo engapheli nje. Ngazini mina? Engabe nifunana nomntanami? Uxolo mama. Yimininingwane yophando lena ukuze sikwazi ukulandela umkhondo walezi zigebengu. NoDavid naye sizoxoxa kabanzi uma sihlangana naye. Ikhumbi baba. Ini? Ikhumbi ehlaza. Bengicela ningamfaki umntwana kulento. Qinisile mama. Kodwa uyezwa nawe. Umfanyana owaziyo ukuthi babehamba ngemoto enjani. Umntwana lo sayitsheni akazilutho. Hawu. Abantwana kanye mama abaqaphela yonke into. Cha ngiyanicela ningisize ningamfaki ngoba imphethe kabi kabi enhlizweni yakhe. Ukhulumile lapho. Xola mama. Ngizobuye nginibone futhi. Ngiyathemba mama wami. Sizoyithola indodakazi yakho. Kulungile ke. Ngabe amaphoyisa azomthola umagogo? Yebo bazomthola mfana wami. Ngifisa ukuthi ngimdala. Ukusho ngani lokho mfana wami? Ngabe ngihambile ngayofuna uma. Gogo, bangamdubula ngalesibhambe besiphethe. Angeke Zandile bamdubule. Uzobuye ephephile. Buze la. Yimini owazi kahle ngeendaba zakulamuzi. Awusho bo. Ngabe usutholakele umkhondo kaThoko? Phinde bewuthatha phi? Ngoba nalawo maphoyisa athi asaphenya. Phinde lutho kodwa ha. Umoya wona uyavunguza. Ayibo welosilini. Yini ongitshela yona? Uthi kuthiwani? Ungangithi vu, ungakulinge. Awu mngani wami uyangazi nje mina ngizikhuluma indaba zabantu. Khuluma phela ngizwe. Uthi kuthiwani? Uyabona? Indaba inaye nalo mfana okuthiwa uMazwi ongafuni ukuthi ingane yakwabi ihambe yoshada. Kuthiwa namanje uyena samfihlile kwesikhashana. Yini bo? Umazwi ngodade wabo pho. Awu uma Mkhizi ingane yabantu. Mina ngikaze ngikubone lo. Lo mfazi uqale kusiwe phela. Awu kodwa ungitshele yena lo mazwi ke uthi yena uyophelelaphi lo mfana. Ey mngani wami zinkulu lezi zindaba. Ake ngikushiye. Oh kazi umacele uyothini mase zizwa lezi ndaba ezimnandi kangaka. Hayibo. Angithi kona ngithe ungathi vu nje. Ungakhathazeki mngani wami angisoze ngazikhuluma lezo zindaba. Phela ngikhahlelwa ngayihashe esifubeni. Usale. Eh noba into enjani ke le? Ngazi kahle ubuyothi lishona. Lonke izwe leli lobe liyazi le ndaba. Uphi uDavid? Usayozama umkhondo waleya moto. Uma eyothola komnceda ngane kaqiniswanga nje. Habe, uzobiza amaphoyisa. Uma ingaba lesi sigebengu zimthola kuqala. Ngebezekile. Nondaba, ngithe asikhohlwe kancane ngale yakho. Sethemba ukuthi bazomthola umakoti. Uyazi yini ungafuni ukuthi kukhulunywe ngalesi sigemegeme? Ukuthi nawe uyazi ukuthi bokufanele kuqiniswe kulo muzi. Nondaba, ngithe asikhohlwe ngalolu daba lokuqinisa. Siyezwana? Ngiyalithanda iqiniso noma libaba nje ngesinye isikhathi. Musa ukuyiziba le ndaba. Uyakhumbula ukuthi ngitheni ngokuqiniswa komshana nomuzi? Usakhumbula yini? Ngikhumbula kahle Nondaba, kodwa siza ungixolele. Hamba uqhuba leyo vangeli kwakho, hayi lapha kwami. Finish. Ntombi kaMkhize. Kufanele uphahle phela manje. Awusho. Uthini yena lo mfana wakho uMazwi? Hawu, Losilini. Angabuya athini kodwa uMazwi? Habe. Ha, akudade wabo yini abamthwalile. Akanye angathini kwani? Ha, phela mayengenzi lutho kuzoba ngathi ubefuna ukuthi kwenzeke lento. Hayi bo Losilini. Umazwi bengekho. Kungathi kukhona nje okukuhluphayo. Awu phinda, uphinde gubhela hayi cha. Hayi phinde. Awuthi ke nginyakaze ke nami. Oh, sesithemba kona ukuthi intombazane ebandla awu. Bayoyithola kungesikhashana ngey'nsuku zashana. Nisale kahle makhelwane. Usho ukuthi akusekho okunye ongangitshela kona. Engikwaziyo nje ukuthi bengimatasatasa ngilungiselela ukuya esontweni. Ilapho ngizwe khona ukuthi uThoko kwamthumbile. Ngokwakho usulela kubani ongenza lo mkhonyovu? Ukube bengimazi. Kodwa nje hayi, akekho engimsolayo. Izitha ke, ngabe kukhona izitha onazo? Hayi manje. Ngisho ukuthi ke wanazo. Ya, ngisafunda. Kodwa ke lo muntu akekho la, usedolobheni. Uku wheelchair. Well, zofana simphenye. Okay. Kodwa nje zamani kungitholela uThoko. Kodwa Thoko, usakhumbula lezani sokusihlezi sobabili wena? Kumnandi singcebeleka nje. Ngingakhumbula kanjani ngendlela ongixavule ngayo ngezibhamu kuyozishadela nomuntu engimthandayo? Kwala nje ngimane ngikuvumele ushade noDavid. Waxolela ubugebengu bese ulindele ukuthi mina ngikhumbule imingcebeleko? Cha, ngeke. Angiyezwa. Angizwa kahle. Kodwa ke manje leso sikhathi yazi ngangihlupheka, ngimpofu. Umpofu yebo, kodwa ungesona isilwane. Wawuthandeka, unobuntu, bheka. Okay. Noma kukuncane ke okuhle ngami ke okusho. Kodwa ithemba lami lisekuthini ukuthi sasizozakhela umuzi omuhle, sihlale sobabili, ukhokhelele uthando kuphela. Ngiyabona ulwimi lwakho lusakhaliphile futhi lusashelela njengakudala. Awu, lolo moyizelo. Awu bandla, lamazinyo aluthotho la manje. Uyazi lo ngikhumbuza nini? Khumbula lela langa uthi kumina isangithanda. Kwaba iphupho lami lokuqala lelo. Mide le minyaka ngikulindile. Kodwa lelo phupho alikaguquki. Alikathikimezeki. Awubuke la mehlo. Asavutha uthando. Kodwa usakhumbula? Ngingahlala kanjani? Kodwa konke lokho kwanyamalala njengenkulu. Kwaphela nethemba, bheka, ungasabhali ngisho nencwadi. Angikholwa neze ukuthi ngangingabhali. Ngangibhala zonke inyanga, ngithumela nezipho. Ungakutsheli inganekwane, bheka. Akukho lutho akwalithumela. Iposi lalibhekwa yimina mihla le. Hayibo. Bengithumela ngomngani wami etekisi anikeze uSimanga. Usimanga? Ehe, umfowethu ongelamali. Kusobala ukuthi kufuneka nixoxe kabanzi nomfowenu omncane. Khona engakutholike kahle lapha. Thoko. Cela ukukubuza nje. Usasonta? Ingabe uqondeni ke ngalowo mbuzo, bheka? Cha, cela uphendule nje umbuzo. Selokhu ngalihambi isonto. Ukusho ukuthi usengakwazi ukuxolela umuntu okugconayo, ngithi? Iqiniso lelo. Kodwa kungasho ukuthi ngaloko kumele ngone inhliziyo yomunye umuntu ukuze ngixolele omunye. Angikuzwa, ufuna ukuthini? Uma ngabe ukukuxolela kwami kusho ukuthi kufuze ngone inhliziyo kaDavid, cha bo, khohlwa, ngeke ukubone lokho. Thoko. Kodwa uyazi ngikuthanda kangakanani. Ngiyakwazi lokho ngaleyo ndlela yakho. Sho ukuthini mawuthi ngaleyo ndlela ngikuthanda kangaka? Pho yini ungabuyanga uzophenya kabanzi ngalezi ncwadi zakho ezingaphenduli? Khona ungangithumba kanjani, bheka, uma ungithanda? Thoko, awuthunjwanga kulesi sikhathi. Uyazi isiko lakudala leli. Amalobolo kaDavid singawubuyisele emuva. Mina ngingowamanje-ke. Ngizikhethela indoda ethandwa yimina. Ewu, abuhlungu-ke la magama washoyo. Kodwa ngikwazise kancane. UDavid akuyona indoda ekufanele. Uyazi into nje yokulahla mhlawumbe emathikithwane noma ngisho. Unomusa. Uthobile futhi unothando nozwelo. Ube nami yonke le minyaka. Angakaze angilaxaze, angabheki ngisho nasemuva. Hayi ke, ngiyaxolisa konke ke sengikhulumile. Kodwa ubuthanda ukulazi iqiniso. Yebo. Iyona mpilo yami le, iqiniso bheka.